kwenzeke njani? So into bengifuna manje baba njengabantu abadala bengizocela ukwazisa ukuthi nguyena baba wengane lona then sihlobo kodwa angazi ke lapho ukuthi kusukela lapho kuzoba kanjani ngoba lo bhuti nokubona sometimes mangihambile ngingekho kodwa ngebe ngasho ukuthi ngiyekophi ngingabuyi sometimes ngiphume nengane ngebe ngisamkhomba ingane so bengimkhomba like ngendlela ukuthi ngiyatshontsha ingane la ekhaya ngiyibonisa abakubona nani ngakwazi ingane yakwazi ukuphoqa nje ezweni uphoqakala wehleli na isithunzi ya ngiyabanga ngasengizwile sikhuluma nawe ke mfana wami uthe ngibani igama lakho uhambe Simanga baba. Simanga Yebo. awubani Sibongo Mkhize baba. Bangamkhize